ithi incwadi yamaRoma ya ngokubele bukaba ukuneze njani ukuze ibe yithempeli onjani nonjani onjani futhi kubani bese nenze njani kube ukukhonza kwenu ngokuqonda ningenzi njani ningalingisi leli lizwe noma amagama muhle umuntu ophuma lapha eThekwini egqoke noma kanjani athi meme nawe uthi usindisiwe nalo nawe uthi usindisiwe akho mehluko isho ukuthi awukhonza uqondi la noma ngafunda mzalwana abe nani honors hambe ufunda iBhayibheli mase simi la efaka ishethi eshumayela inkonzo yakhe hayi le ngiyazi ade ngiveze into ngithi masulu mina ngeke ngibhukude noma umfundisi ebishi so xabana ngempela ngoba angifuni ngisole ngokusolela ngoba khona ngoba into ngisho mina ngoba ngileader I have to lead by example. Ufane ngabe abantu abangibukayo bangikholwe eyintweni esingakanani ufuna ngilide by example bangikholwe entweni encane ngithi masuku noma ungafika kwami ihleze sitting ngeke ungifite ngifake ngingagqokile ngivese isisu kwami ke kachiliza nginezathu lapha ekhaya njengoba ngisho nje ngilusile kuzongena ingane zami zikuthule ekhaya ziyafunda nempakama yesisu la ngishiya maye ngibuka ingane manje ithi iyangena manje ngizogijima ngiyobamba iskip ekamereni bengagqokanga ngale eqaleni kusho ukuthi ngiyazi ngiyenza angikashiwe mina njengoba ngikashiwe nje uJesu asihlukani uhlala kimi nami kuye akazi isihlukana nalelo la inkonzo ngishlonipha ngeke ungibone nje ngiphuma kwami egcekeni ngithi ngifaka isikhindi ngiyonquma imbali never ngumuntu osebenzayo mina ngihamba noNkulunkulu mina ngisho kusonta ngihamba noNkulunkulu so uNkulunkulu nami asihlukani akufuneki uthabisa kuyangibone abone umzimba wami ucabanga uthabisa saba ngisho ungena nami etoilet nje lapha nje asasithi siyochitha amanzi nje uthabisa uvela emnyango baba ya ngoba uyazi njoba uyasaba ukusondela kumina ngoba I'm a man from God. Amen. So kunemfihlakalo kimi kunezinto ezingafanele izingane zizibone la kumina. Yabona? Amen. Ngisekhaya isikhathi sokuthandaza ngithola ukuthandaza abathandazi nami. Angifuni basibangijwayele. Thandaza nobaba ubabishop siyothandaza zonke umthandazo ka7. Angifuni umthandazo ka7. Hambani uthandazo nesijwayela. Yothandaza ngedwa. Funde sijwayela. Funde sijwayela. Funa bangazi mangihlela sitting room laba. Bazi kahle masitendi lapho stage. Shele ngithulele nje ngithe ngoba ngihlale kwakhona ngeveneke kuyenzeka. Mina ngihlala nengane. Bengahlala ngathi nje. Zonke sesemakamera. Yeah. Phela behlala nabo. Yeah. Dad. Hayi mangahlala lo uzephela ihour. Uyezwa nayo nje basitshele manje ngoba bayangizwa. Mangise ukuphilisa. Bese uthi hayi baba. Makwashintsha nje. Washintsha umoya la. Ubona ngayo. Noma tengathanda ke kamele uyaphoqa. Sithele ngisale ngedwa. Ngibotha awengane zami ezoswela ukuyodla othi ngihamba. Sengiswele nami uthi hayi imfihlakalo manje igcwelile. Ngibuye ngidlala ngaleyo nto. Yeah, hey. Oh, Nkosi Jesu. Kusakuhle kodwa. Hallelujah. Yesibu. Angithi ngiyakodwa manje. Ngihamba manje bafowethu. Yes. Amen. Ngizothi ngifike ekhaya ngesikashana. Vela ngiya manje. Ekseni ngithi yogcoba kwelibandla sasa. Usawusha khona futhi. Ngoba angimgcobi nje umuntu obhedayo. Yeah. Yeah. Ngigcoba. Uyazi ukuthi uma ngigcoba uyazi manje umuntu ukuthi kufanele ube njani. Kufanele ngifunde iBhayibheli. Ithi umuntu ogcotshwayo honje. Vela bona sasuma. Basicabanga nami nje ekhaya.
singezwana nomngamo kusho ukuthi ngeke ngitho ngivele ngiqale lapho nje ukuthi ubudlelwane nonkosikazi yakhe kuright yebo ngihlala naye kanje yabona ke eyibona nje ngeke asithele ngoba akeke ngithi uzowuphatha kanjani umbuzi kaNkulunkulu usahlulwa kwakho hayi kodwa kuzoba nzima kusathini kuzoba lo abantu kusasa ekuseni ngiyavuka manje kuseni lo abantu mangiqeda futhi yabizo angilali bafowethu ngiyadrive ngibheke eOxstad ngothi ngizosuka la ngithi kuzoba abantu ngiqedela ngisho eOxstad ngiyoshumela ngoze ngibuye ekuseni ngesonto mangibuya ngesonto ngibheke eMaritzburg unozi nawo ngimtshela nje ingane yami ayimazwisi ayimazwisi ubaba ayimaz yajabula mina manje mase ngishubana ngibe ngidlala ingane yami yahlala ingangazi what if kusasa ngivele inkosi ngibiza ingane mthi ubaba ngihlalanga naye kanti futhi angilikhuluma ngeqiniso ngiyavuka inkosi iyangilahla ithamba ngimenze okube wathi ngithi khuluma epulpit lapha etendeni wakhuluma ukuthanda kwakho suka lami wasaba amadoda ephambi kwakho wawahlonipha ngamagama wasaba omama befundisi wasaba ibandla suka la menze ukuba ngikwazi awucaba ngeke mangisuka ngibhekephi yeah ngenxa yokuthi ngisaba ukubiza igama lenje hey bafowethu kanza kwethu bengicela mfana wami ngicela kanje ake sibe neqiniso sibe neqiniso lesingaphola yacela uma khona umuntu ongezwani naye oxabene naye amen ngiyazi ukuthi uzothi hayi ngizakophendula uma sengithuma isitha sikuhlasela ungabusaphendula bengicela mina before ngami ukuthi buyisana nalomuntu amen ngoba ngeke ushumayele mawumshumayele yeah uzothi shumayele mina bafethu ngahlala nomuntu singezwani